Sikhona lana wamahlobo lapho esenzakala khona ngayo imahlobo festive games lapho sibona amaqembu amabili halana phile iqembu enilibonayo esandleni sami sokunxele yona iBoys United esandleni sami sokudla yona isipolopolo njengoba nibabona bangena abadlali Boys United qokelona ijezi Heli Navy igqoka ijezi Heli Navy Chipolopolo igqoke lona ijezi Heli Meruni lapho esizocela lapho esibabonayo abadlali bawo lamaqembu abadlali bawo lamaqembu bafana manje nasirawulisa abadlali niyababona manje bayo ichipolopolo ngiyabona ziyenzakala bagqoke lona ijezi Heli Meruni lapho khona awudisibone njengoba namanje bathandaza abafana bayo ichipolopolo siyababona nabalapha they are holding hands bayathandaza bayazibuza bayasho ukuthi siyafuna ukuya kuona ama-point system njengoba namanje siyalibona na iBoys United they are holding hands nabo bayathandaza bayakhomba ukuthi ngempela bayafuna ukuphumelela bayathandaza ukuze bakwazi ukuphepha kuona lo mdlalo Boys United uzoba muhle lo mdlalo siyasayibona ngaphambili ichipolopolo idlala nayo Doron Kope student sabuya futhi chipolopolo sayibona idlala nayo eyituzate asazi namhlanje kuyenzakalani kuyashisa kwamahlobo ziyakhipha kwamahlobo njengoba sibona abadlali basawomapha basawuzwa yona inkundla ukuthi inkundla injani ngisasho namanje ziyakhipha kwamahlobo ziyenzakala kwamahlobo kuona lo mdlalo omuhle kangaka sazi iliphi iqembu elophumelela namhlanje kodwa into engayisho bakhona balethile bakhona bazoyilanda khona abazoyilanda njengoba sibona namanje umdlalo uzoqala ngiyathemba ukuthi ngempela njengoba uzoqala umdlalo sizobonana lamaqembu asibonisa ibhola elihle kakhulu lapho khona singazi ukuthi kuyenzakalani kuona lamaqembu Chipolopolo nayo iBoys United asuka lahlala hathi sibone ichipolopolo yenzani ngalo nayi ichipolopolo hathi sibone ichipolopolo yenzani ngalo le bhola nayi ichipolopolo sasayona ichipolopolo phumela ngaphandle ibhola okuzoba yilona ibhola layo chipolopolo nayi ichipolopolo hathi sibone yenzani ichipolopolo nayi ichipolopolo yadlala nayo uMr Revo sasayona ichipolopolo nayi ichipolopolo sasayona ebholweni ichipolopolo hathi sibone ichipolopolo free kick iyayo Chipolopolo uyashisa lo mdlalo hathi sibone yenzani iChipolopolo yawushintsha umdlalo iChipolopolo
Chipolopolo nayi chipolopolo nayi chipolopolo shintsha kahle umdlali chipolopolo nayi chipolopolo saphethwe yona chipolopolo iyalikhanda chipolopolo saseyona chipolopolo ingozi into yokudlala ibhola emuva dlale ngisho ngaso sonke isikhathi ingozi kumele uyazi ukuthi wenzani ngebhola modlala emuva omadlalela khona emuva njengoba kuzoba yona i-free kick yayo Boys United hadisibone Boys United izoyenzani ngale bhola izobuza izalifaka eboxini ibafune ngamakhanda angazi hadisibone yenzani i-Boys United nangu udlahlele emuva umdlali wayo i-Boys United nice touch Boys United kusaseyona iyabuza phakathi eboxini usebenza unozinti wayo Chipolopolo uyashisa lo mdlalo Chipolopolo na Chipolopolo iya phambili Chipolopolo akunamdlali wayi Chipolopolo phambili njoba khona omunye umdlali ozubhlungu wayi Chipolopolo uyashisa lo mdlalo hadisibona njengoba kuyona i-free kick yayo Chipolopolo izoyenzani lo mdlalo wayo ngoba ngisasho namanje uyashisa lo mdlalo ngisasho namanje uyambona nangu Junior wayi Chipolopolo jersey number 11 phela bambeka lo mfana uyalazi ibhola uyazi mangaphethe ibhola endle njengoba nayi free kick wabuza phezulu kwamabhali yinhle into ayenzile kumele ubuze ungahlithola impendulo goal kick iyayo Boys United hadisibone i-Boys United iyenzani ngalo le bhola hadisibone muhle lo mdlalo muhle sibonile Chipolopolo manga wina namhlanje ngiyobe ngazi ngempela ukuthi qualifyile ukuya kuyona knockout ngoba isebenzile yonke imidlalo eyidlalile Chipolopolo ikwazile ukuphumelela hadisibone njengoba kuyona i-goal kick iyayo Boys United buyele emuva lo mdlalo wayo i-Boys United thumela phambili hadisibone wenzani bafuna ngamakhanda Boys United sebenza ngekhanda umdlalo wayo Boys United kaseyona i-Boys United nayi Boys United phambisela phezulu Boys United ubafuna ngamakhanda hadisibone wenzani phambili okuyona i-Boys United okuyoba yona i-free kick yayo Chipolopolo uyashisa lo mdlalo hadisibone njengoba ceda ukubona Boys United ifuna ukuhlasela ifuna ukuya phambili okuyona manje free kick yayo Chipolopolo hadisibone yenzani sebenza umdlali wayo Boys United kusaseyona sebenza umdlalo wayo Chipolopolo Boys United phumela ngaphandle okuzoba yona throw in yayo Chipolopolo hadisibone ukuthi wenzani hadisibone ukuthi wenzani hadisibone manje okuyona Chipolopolo Boys United hadisibone Boys United enzani ngale bhola nayi Boys United ilishintsha kahle nice touches from Boys United iyawushintsha umdlalo Boys United iyahlasela nayi siyayibona lamshiya umdlali wayo i-Boys United okuzoba yona throw in iyayo Chipolopolo hadisibone wenzani abadlali bayo Chipolopolo thumela phambili okuyinto enhle akekho umdlali wayo iChipolopolo yinhle into engiyibonayo kumele kuyiwe emuva kuyiwe phambili mawuphethe ibhola mawudlalela emuva kuyingozi kumele wazi ukuthi wenzani ngalo ibhola mawudlalela emuva njengoba sibona manje iBoys United thumela phambili kusaseyona iBoys United ngamakhanda Chipolopolo ngekhanda Chipolopolo wabuza
sebenza unozinti wayo Boys United thumela phambili hadisibona umdlalo wayo Boys United hadisibona jika amdlala kabi umdlali wayo iBoys United okuzoba yona ifree kick yayo iBoys United uyashisa lo mdlalo uyashisa hadisibona njengoba kuyona iBoys United Chipolopolo nangu Junior Chipolopolo bamdlala kabi lo mfana omncane jersey number 11 waso Chipolopolo hoyoba yona free kick sazi ubazwenzana abadlali bayo Chipolopolo le free kick sazi bazwenzani hadisibone bazwenzani bazoya phakathi eboxini bazobuza bazoyafa khona hasazi hadisibone njoba manje mina ngisasho isikhathi abadlali okumele ngabe manje bafunde wona ama set piece ngoba yilapho okumele inqaku likwazi ukuvelela hadisibone njani fakhona sebenza unozinti Chipolopolo free kick yayo Boys United uyashisa umdlalo njengoba kuyona ifree kick yayo Boys United phakama umdlalo wayo alimalanga kakhulu hadisibone bazwenzani ngalo le bhola balithumela phambili or bayenzani ngalo le bhola bahledlele emuva lizokhotshwa uyena umdlali wayo Boys United thumela phambili msebenza ngamakhanda abadlali bayo Chipolopolo throw in yayo Boys United hadisibone bazwenzani ngayo le throw in abadlali bayo Boys United hayini yabheka howa manje adingibone yenzani manje Boys United Chipolopolo bathi bamdlale kabi umdlali wayo Boys United okuyoba yona free kick yayo Boys United uyashisa be lo mdlalo okusaseyona ifirst half uyashisa hadisibone iBoys United izoyenzani ngalo le bhola hadisibone uzobafuna ngawo amakhanda owenzani ngalo le bhola ngoba bahle nabo labadlali bayo iBoys United ingeke babona badlala faka phakathi bafuna ngawo amakhanda nangamakhanda okuyona Chipolopolo wabuza umdlalo wayo kusaseyona Boys United hadisibona wenzani phezulu kwamabhale okuzoba yona goal kick yayo Chipolopolo hadisibone izwenzani Chipolopolo ngalo le bhola mela bayithumela phambili babafuna abanqaku bathumela phambili Chipolopolo saseyona Chipolopolo nayi yahlasela Chipolopolo bawa ngamakhanya sebenza nozinti wayo Boys United hadisibona wenzani Boys United thumela phambili Boys United nayi Boys United ngamakhanda Chipolopolo mude lo mfana wayo Chipolopolo emuva jersey number 14 hadisibone saseyona Chipolopolo bamdlala kabi umdlali wayo iChipolopolo okuzoba yona free kick yayo Chipolopolo uyashisa lo mdlalo ngiyabuza ngithi yiphi heyilethile yiphi heyilandile njengoba sibona Chipolopolo dlala ngale emuva hadisibone enzani Chipolopolo ithunga khona emuva saseyona Chipolopolo nayi Chipolopolo dlala ngebhola jersey number 11 wa Chipolopolo Boys United yenza yona ibridge wenzani unozinti zumisa ibhola Chipolopolo Boys United phumela ngaphandle walishita kahle ibhola okuzoba yona i-throw-in yayo Boys United uyashisa lo mdlalo throw-in yayo Boys United hadisibone ezwenzani lo mdlalo wayo iBoys United khona unozinti khona kwenzakele Marcel Phole
Marcel Phuli Hempete lo Revre ngisasho mina ngithi kuhle kwamahlobo kuhle into sibonayo abantu baphume ngobuningi ngisasho namanje kwiziyenzakala kwamahlobo kuwona lo mdlalo njengoba namanje sibona abantu baphume ngobuningi bathi sifuna ukubona ukuthi iliphi iqembu elizophumelela into enziwa izona izakhamuzi zakhona ngapha eMidlands ngisasho mina ngithi kuhle njengoba kuzoba yona i-drawing iyayo hawuthi ngibone drawing yayo boys foul draw yayo sokuzoba yona i-draw yayo Chipolopolo nansi Chipolopolo bathi hayi bafana yani khona lapho ibhola lisukela ngakhona Chipolopolo siyabona Chipolopolo nasa Chipolopolo athi sibone yenzani Chipolopolo athi sibone yenzani ngala ball Chipolopolo throwing yayo ilifaka phakathi eboxini hori yenzani asazi phakathi eboxini bafuna ngamakhanda laphumela ngaphandle ibhola laphumela ngaphandle okuzoba yona corner kick yayo Chipolopolo uzobafuna ngamakhanda uzoyenzani lo mdlali njengoba nayi nemvula ifuna ukuna manje hawuthi sibone ukuthi bazenzani ngamakhanda naba ngamakhanda sebenza iboys nangu Juna wabuza hawuthi sibone kuzoyenzakalani manje njengoba kuyona i-drawing iyayo hawuthi sibone Chipolopolo kupo emembra hayi kumele yona so ukemela Chipolopolo nayi Chipolopolo saseyona Chipolopolo bashintsha banikeza yena unozinti Chipolopolo nayi Chipolopolo Boys United Chipolopolo uyashisa lo mdlalo Boys United hawuthi sibone Boys United nayi Boys United phakathi eboxini Boys United uyobalana ibhola layo Chipolopolo bamdlala kabi umdlali wayo Chipolopolo bamdlale kabi uzoba yona i-free kick iyayo Chipolopolo uyashisa lo mdlalo nayi Chipolopolo hawuthi sibone Chipolopolo nangu Junior wayishintsha kahle lo mfana wasebenza ngekhanda umdlali wayo Chipolopolo nayi Chipolopolo saseyona Chipolopolo faka phakathi eboxini Chipolopolo nangu Junior uyabuza nice pass Chipolopolo wabuza phezulu kwamabhale iyahlasela iChipolopolo iyahlasela akuyona umdlalo omuhle kakhulu lona ezobukhipha bukhoma kuyona champion sekhethe
where the champions are made. Okuyona manje boys. Balibuyisela muva. Okuyona Chipolopolo. Chipolopolo. Boys. Boys United. Chipolopolo. Nayi Chipolopolo. Nayi Chipolopolo. Andisibona Chipolopolo enzani ngale bhola. Badlalela muvi Chipolopolo. Bawushintsha kahle umdlalo. Bashintsha kahle umdlalo Chipolopolo. Boys United. Boys United. Boys United. Nayi Boys United. Babuyela muvi Boys United. Thumela phambili Boys United. Chipolopolo. Free kick. Yayo Boys United. However, Boys United. Boys United. Offside. Offside yayo. Tiwa free kick. Mele ayela ibhola liphumela khona lo mdlali. Andisibona wenzani Boys United. Boys United. Nayi Boys United. Boys United. Thumela phambili Boys United. Usebenza umdlali wayo. Chipolopolo. Muhle jersey number 4. Why Chipolopolo? Muhle loyo mdlali. I-right back. Iyayi Chipolopolo. Muhle loyo mdlali. Umbeke. Muhle. Andisibone uzenzani umdlali wa Chipolopolo. Thumela phambili. Thumela phambili andisibone wafuna ngamakhanda. Sebenza umdlali wa Chipolopolo. Bamdlala kabi umdlali wa Chipolopolo. Bambusha. Batayi. Mele ube fair play. Ngadlalani kabi. Ngadlalani kabi. Joba yona free kick yayo Chipolopolo. Andisibone Chipolopolo yenzani ngalo la bhola. Andisibone Chipolopolo. Nayi Chipolopolo. Nayi Chipolopolo. Nayi Chipolopolo. Chipolopolo. Andisibone Chipolopolo. Boys. Boys United. Boys United. Boys United. Andisibone enzani Boys United. Sebenza umdlali wayo. iChipolopolo. Sebenzile umdlali wa Chipolopolo. Bahlala abadlali bayo iChipolopolo. Uyashisa lo mdlalo. Chipolopolo. Chipolopolo. Wamjiya kahle Chipolopolo. Saseyona bamdlala kabe umdlali wayo Chipolopolo. Okuzoba yona free kick here Chipolopolo. Babadlala kabi. Ngabana abadlali bayo iChipolopolo. Bayazi ukuthi babi. Bayashisa labadlali bayo iChipolopolo. Mama phethe ibhola. Babi labadlali. Bayaya phambili. Awuyona iChipolopolo. Mayiphethe ibhola. Andisibona izenzani iChipolopolo. Ngalo la bhola. Ilifaka phakathi eboxini bafuna ngawo amakhanda. Oriyenzani ngalo la bhola. Andisibone. Fabari ngamakhanda bafuna ngamakhanda sibona ngamakhanda kanjani. Phezulu kwamabhale. Andasebenzile umdlali wayo. Chipolopolo bathi hayi okuyona. Corner kick. Hiyayo. Chipolopolo. Sebenzile umdlali wayo Boys United ngekhanda. Andisibona bazanzani ngayo le free kick. Andisibone umdlali wayo Chipolopolo. Uzwenzani? Njengoba ngithanda ukubuza. Mina mangkhulu abakuthiwa khona enze goli. Angazi manje kuzenzakalani. Andisibona sebenza ngekhanda umdlali wayo Boys United. Boys United. Andisibona enzani Boys United. Chipolopolo. Wayithumela kuyena uNosindi. Wabo iChipolopolo. Chipolopolo. Nayi Chipolopolo. Wayishintsha ibhola iChipolopolo. Nayi Chipolopolo. Chipolopolo. Nayi Chipolopolo. Andisibona enzani Chipolopolo. Nayi Chipolopolo. Boys United. Boys United. Nayi Boys United. Boys United. Shintsha kahle Boys United. Dlala ngebhola umdlalo wayo Boys United. Chipolopolo. Chipolopolo unethubani lo mdlali. Lamshiya ibhola. Okuzoba yona i-throw-in yayo. Throw-in yayo. Andisibona ukuthi wenzakalani manje. Nawo umdlalo. Dlala kabi. Andisibona manje njengoba kuyona free kick yayo Chipolopolo. Andisibona iChipolopolo izwenzani ngale bhola. Andisibone. Sibonile. Cishe kwaba nengozi evelelayo.
Hadisibone izenzani chipolopolo ngalo le bhola. Hadisibone chipolopolo. Na chipolopolo. Na chipolopolo. Na chipolopolo. Dlalela move chipolopolo. Thumela phambili chipolopolo. Labashiya abadlali bayo ichipolopolo. Habashiya Hadisibone njengoba kuzoba yona. Throw in hiyayo. Goal kick. Goal kick. Phumela ngaphandle. Hongiyona goal kick. Hadisibone bazoyenzani ngalo le bhola. Hadisibone bazoyenzani ngale bhola. Hadisibone thumela phambili. Hadisibone ngamakhanda sebenza okusaseyona ichipolopolo. Boys United. Boys United. Boys United. Hadisibone. Boys United khipela ngaphandle. Ngoba yona drawing yayo chipolopolo. Uyazi lokishini abantu bathanda ukuvela ngazo zonke izikhathi kumabona kude. Ungamangali mabavela umdlalo udlala. Bafuna ukuvela nabo. Bathi sifuna ukubonwa. Siyazi elokishini into yenza ibhola ngazo zonke isikhathi njengoba kuyona Boys United. Sebenza ngekhanda umdlali wayo. Chipolopolo. Chipolopolo. Na chipolopolo. Na chipolopolo. Na chipolopolo. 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 What a skill from Chipolopolo. Kusaseyona Chipolopolo. Chipolopolo. Dlala ngebhola. Ngoba yona drawing iyayo Boys United. Boys United. Bhola layo manje. Chipolopolo. Drawing iyayo Chipolopolo. Hadisibone uzoyenzani umdlali wa Chipolopolo. Chipolopolo. Na Chipolopolo. Chipolopolo. Kusaseyona Chipolopolo. Chipolopolo. Hadisibone uyashisa lo mdlalo. Khona umdlali olimele ngapha wayo ichipolopolo. Soma umdlali wa Chipolopolo. Ongasiyona into eserious. Ongasiyingozi enkulu leyo. Hadisibone ichipolopolo izoyenzani ngale bhola. Hadisibone Chipolopolo njengoba kuyona free kick. Hadisibone bazoyenzani ngalo le bhola. Hadisibone izoyenzani. Faka boxing ngamakhanda. Bafuna ngamakhanda. Saseyona Chipolopolo. Boys United. Boys United. Boys United. Chipolopolo. Chipolopolo. Na Chipolopolo. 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 Na Chipolopolo. Chipolopolo. Na Chipolopolo. Ngekhanda Chipolopolo. Eceleni kwebhali. Eceleni kwebhali. Iyahlasela iChipolopolo. Bahlela abafana bayiChipolopolo. Angayiboni kahle neze iBoys United. Angayiboni neze ngisabona yona iChipolopolo. Chipolopolo. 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 Boys United. Boys United. Phumela ngaphandle ibhola okuzoba yona throwing yayo. Chipolopolo. Hadisibone uzenzani umdlali wa Chipolopolo. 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 What a skill from Chipolopolo. Goal kick yayo Boys United. Uyashisa lo mdlalo. Uyashisa lo mdlalo. Awukakabi namanqaku both sides. Hangazi iliphi iqembu elofaka lona inqaku. Gala
sazi ukwenzakalani into engithanda ukuyisho ingozi ukususa ibhola emuva thiwa hayi mdlali wayo Chipolopolo uphakamisa inyawo Chipolopolo mude lo mdlali wayo Chipolopolo balisa uyena uNozinti abadlali bayo Chipolopolo balizumisa thumela ngaphandle kwebayana idrawini yayo Boys United foul draw akazange haliphose kahle lebhola umfana wayo iBoys United siyambona manje kuzoba yona drawini yayo United Chipolopolo drawini yayo Chipolopolo yabona bakwethu kuhle kwamahlobo Boys United bamdlala umdlalo Boys United Chipolopolo iyahlasela wabuza uJunior phakathi muhle lo mfana jezi number 11 bamazi ngalo igama lelo uJunior abamthandayo abamlandelayo bathi uJunior lo mfana wayo Chipolopolo uwane Chipolopolo nale Boys United iyahlasela iChipolopolo ngiyengasho ngathi angiboni kahle iBoys United uwane Chipolopolo nale Boys United kuyashisa kwamahlobo ziyayenzakala Boys United hadizibonenzani Boys United Chipolopolo na Chipolopolo uyashisa lo mdlalo Boys United dlala wabo umdlalo wayo iBoys United free kick yayo iBoys United uwane Chipolopolo nele Boys United kuyona ifirst half yawo lo mdlalo uyashisa lo mdlalo hadisibone Boys United izoyenzani ngale bhola izofuna ngamaganda izoyenzani asazi Boys United ibuyela emuva ayiyi phambili iBoys United sebenza umdlali wayo Chipolopolo akekho umdlali wayo iChipolopolo phambili hamba lothu ibhola njengoba manje khona umdlali ozobhlungu wayo iChipolopolo siyambona ulele phansi asithandi ukubona abadlali bezwa ubhlungu balele phansi njengoba manje samela lona usizo lokuqala likhona usizo lokuqala bamnikeza lona usizo lokuqala asiyona into enhle sifuna ukubona bona labadlali bagijimela wona amaqembu amakhulu kuyona iPSL asifuna ukubona abadlali balimazana sifuna ukubona abadlali badlala kahle sibone ibhola elihle ngazo zonke isikhathi njengoba sazi namanje Chipolopolo iyona hamba phambili ngegoli elilodwa eqandeni njengoba namanje liphethwe iyona Boys United beautiful skill from Boys United nayi Boys United mdlala wabo umdlali wayo Boys United uzoba yona thiwa khona umdlalo lala phansi wayo Boys United uzubhlungu Sithemnalo usizo lokuqala lungene bamsize enkundleni abadlali kumele badlalane kahle sifuna ukubona ibhola elihle basasebancane labadlali sifuna ukubona bagijimela amaqembu amakhulu engizothanda ukubakhumbuza akhona amaqembu Orlando Pirates Kaizer Chiefs nayi Moroka Swallows babalimazana bazafinyelela kanjani kuona lawo maqembu babadlalane kahle labafana sifuna ukubona ifair play asifuna ukubona abadlali balimazana kuhle kwamahlobo njengoba kuyona idrawini yayo
Boys United. Chipolo Polo. Thumela phambili Chipolo Polo. Boys United. Thumela ngaphandle uzoba yona drawing iyayo Chipolo Polo. How this bonus uzenzani umdlali wayo iChipolo Polo ngalo lebhola. Uyashisa lo mdlalo. Uyashisa khona lana kwamahlobo. How this bonus uzenzani umdlali wayo Chipolo Polo. Chipolo Polo. Chipolo Polo. Na Chipolo Polo. Boys United. Boys United. Iyabuza. Yenzani boys wasebenza ngekandi umdlalo wa Chipolo Polo. Boys United. Boys United. Kada uyabuza. Hamba kancane. Nangu unozinti wayo. Chipolo Polo. Hadisibona wenzani unozinti wayo Chipolo Polo. Thumela phambili. Chipolo Polo. Chipolo Polo. Boys United. Chipolo Polo. Chipolo Polo. Chipolo Polo. Chipolo Polo. Uyashisa lo mdlalo. Uyashisa lo mdlalo. Uyashisa lo mdlalo. Boys United. Boys United. Boys United. Nayi Boys United. Boys United. Hadisibone liphumela ngaphandle. Okuyona drawing yayo Boys United. Ngamakhandi Boys United. Boys United. Boys United. Hadisibone Boys United. Nachi. Chipolo Polo. Chipolo Polo. Chipolo Polo. Na Chipolo Polo. Hadisibone Chipolo Polo. Na Chipolo Polo. Lamshiya. Hadisibone namanje. Boys United. Boys United. Hadisibone Boys United. Boys United. Boys United. Na Boys United. Boys United. Offside. Offside. Hoyaba yona offside yayo. Chipolo. Hadisibone kwenzakalani manje ngalo lebhola. Thumela phambili Chipolo Polo. Nangu Junior. Nangu. Hadisibone izowenzani Chipolo Polo. Hadisibone Chipolo Polo. Nangu Junior. Nangu Junior. Nangu Junior bamdlala kabi. But play on. Hadisibone Boys United. Boys United. Chipolo Polo. Chipolo Polo. Chipolo Polo. Chipolo Polo. Na Chipolo Polo. Chipolo Polo. Chipolo Polo. Beautiful touches from Chipolo Polo. Basadlalela movie Chipolo Polo. Chipolo Polo. Chipolo Polo. Sesayoni Chipolo Polo. Free kick iyayo Chipolo Polo. Uyashisa lo mdlalo. Uyashisa lo mdlalo. Chipolo Polo. Hadisibone wenzani Chipolo Polo. Chipolo Polo. Chipolo Polo bashintsha kahle. Nangu Junior. Nangu Junior. Chipolo Polo. Muhlu jersey number 11. Muhlu jersey number 11. Boys United. Boys United. Boys United. Finyelela kunozinti wayo. Chipolo Polo. Chipolo Polo. Chipolo Polo. Dlalela muva ngaphola Chipolo Polo. Balishintshi ibhola. Chipolo Polo kusaseyona Chipolo Polo. Hadisibone basadlalela muva. Kasi Flavor. Chipolo Polo. Kasi Flavor. Kasi Flavor. Chipolo Polo. Chipolo Polo. Dlala ngebola. Mdlali wa Chipolo Polo. Boys United. Boys United. Now Boys United. Wenzani umdlalo wa Boys United. Boys United. Boys United. Now Boys United. Wenzani wadlala ngebola umdlalo wa Boys United. Thatha isikhathi. Thatha isikhathi. Thatha isikhathi. Ngabe kudala buzile. Ngoba yona ibhola layo. Chipolo Polo. Chipolo Polo. And over. First half. Muhle lo mdlalo ziyenzakala kwamahlobo njengoba kuyona ifirst half. Siyazi abantu bangena enkundleni ngazo sonke isikhathi. Iyona
into eyenza ibhola elokishini ngaso sonke isikhathi ziyakhipha elokishini ziyayenzakala elokishini yinto yenza ibhola yenza ibhola elokishini njengoba siwabona lamaqembu aphakathi enkundleni ayasho ukuthi hayi bafana hayi dala sidlala sibonile ifirst half njengoba sibona namanje abadlali naba bayi-Boys United enkundleni okuyona iChipolopolo egqoke lona ijezi elimeruni ngisasho mina ngithi yinto yenza ibhola lasekasi uzobona abantwana enkundleni uzobona kugcwala enkundleni siyabona abantu baphumile ngobuningi okuyinto enhle neyibonza zikhona siyayibona i-Department of Gauteng ikhona nayo iyakhasa okuyinto enhle kakhulu engishoyo ngithi Gauteng Home of Champs njengoba nami ngisho Sowetanzi hilapho ibhola elenziwa khona nayi MTN ikhona everywhere you go ngisasho into eyenziwa yona i-MTN ukuza lana emagroundini elokishini ekasi isize lona ibhola lakhona lana elokishini okuyinto enhle njengoba namanje siyabona Hollywood bet ikhona nayo isakhasa okuyinto enhle kakhulu ukuthi Hollywood bet ikhase nayo ukuze sikwazi ukubona ibhola lithuthuka lana elokishini ekasi eSoweto okuyinto enhle kakhulu nesikhosi khona ngazo zonke isikhathi siyazi abadlali bayayidinga i-energy mama buze isco baba nawo amandla njengoba namanje ngizanika umzawami eze ngalo lika George asho nje yena ukuthi umdlalo ubone kanjani. This has been a phenomenal match so far. As we can see, Chipolopolo is leading 1-0 going into halftime. I would say that Chipolopolo is currently the one controlling the match because they've been the ones attacking and they're making sure that Boys United is nowhere to be seen. As we can see, one of the sponsors, Hollywood Bet, has helped sponsor this event. Which we know betting has become a fundamental part in sports because it helps fund events such like this, and also you are able to make some quick cash on the side if you place your bets right. And as we can also see, the Department of Gauteng is out here helping this development tournament because you all know we are in Gauteng, and this helps with us keeping the kids off the streets. And it shows that they really care about what is going on in small little areas like this. And also we can see MTN fiber everywhere you go. As you know, they are everywhere you go, MTN, because they help show matches like this to you wherever you are, at home, in the hospital, in the taxi, wherever you are. Champion Circuit and MTN will be everywhere you go. And please make sure to like and subscribe because we are trying to do bigger and better things. With this channel, and when you like and subscribe, we know that you guys really want to see content like this. Nizwile ngempela masikhuluma naye umfana omncane akhuluma ngalo elinga George njengoba namanje sizokhuluma naye umjomana esizofuna ukuzwa
kuyena umjomana ukuthi uthini manje ngawo lo mdlalo esikuwona lapho khona okudlala Chipolopolo nayo Boys United. Welcome Jomza, he ratang ho tseba motshameko ka jeko o bona o jwang ntlo go boshebe ka mo cameron e ke ratang ho tseba hore motshameko ka jeko o bona o le jwang between yona Chipolopolo le yona Boys United. Coach Eric Rato Oleboa babueleri ba kwa Mahlobo Stadium mo le rorno ke bona Chipolopolo United le yona Boys United ba kopane ene mo papadi ya marine a yona Boys United le Chipolopolo ke bona Boys United ba na lo o tshabela ke papadi ya Real Patelo bon so bontsi ba yona Chipolopolo e dula ile game nna go ka ofela bona they are very consistent and they are very focused on that one. Njengoba sikhuluma naye uJomo niyawuzwa ukuthi uyasho ukuthi umdlalo uyashisa engifuna nje ukuzwa kuyena ukuthi umuphi abadlali ababonile abangahle sibabone bagijimela amaqembu amakhulu kuwona lana angabasho ngamajezi angabasho ngamagama makabazi ngoba ngempela mina ngiyasho ukuthi kuhle khona lana kwaMahlobo lesijomza ratsiba hore hona mona na Mahlobo scouts they always come. Big teams, they always come and look for players. Have you seen maybe a player who think Rekaibona Leona Ematela bigger teams? Yes, from Chipolopolo side, I've got jersey number 11 by the name of Chunwa. It's very confident and it's focused on that one. It's the one who's creating the ball and it's making sure the right wing is working very fast on that one. It's the one who scored the goal for one to make one down for United. And Chipolopolo, they're very much focused because you can see from their goalkeeper Tsepi, so it's too focused on that one. They're building from the defense force where they can make the middle field to come. They make sure that the interception of the ball is very quite on that one, and I give them the thumb up to come up with a second goal on the second half. Awusheba yona Boys United yona Boys United uyibona le jwang. Do you see Boys United iya mo pile or they always play mombeng? Boys United they are not confident at the back. If you can see the defense is too loose. They play like they don't know each other because they lose focus on the ball and the ball is going wide all on the same time. You can see that the wins from the side of the Chipolopolo, it's where they lack. I think if from the halftime side the coach can make some changes and make sure that they focus from the defense, they build the ball from defense side, maybe they can come up with something. No, thanks very much, Chomza. As the reaction on a second half, on this match. Thank you very much. Hopefully, every game to see the cream of South African football. Thanks. Okay. Nani zwile ngempela masikhuluma naye umjomana njengoba namanje sozonkela lo mdlalo niyamuzwa uyasho uthi Chipolopolo iyashisa iyaphambili mina angazi khona lana kwaMahlobo ngisasho ngithi khona elethile khona ezoyilanda khona lana kwaMahlobo first prize 150,000 iningi leyo mali njengoba sazi ukuthi ziyenzakala kwaMahlobo njengoba namanje sozonkala umdlalo siyayibona iBoys United enkundleni asikakayiboni Chipolopolo angithembi ukuthi ngahle ihambile ngoba iyona ehamba phambili ngenqaku elilodwa eqandeni ngisasho mina ngithi kuhle kwaMahlobo njengoba siyibona manje Chipolopolo iyangena enkundleni seyizonkela isecond half iyawo lo mdlalo uyashisa lo mdlalo asazi iliphi iqembu eliyophumelela ngoba siyazi ukuthi omabili lamaqembu ayashisa kodwa iqembu elisihamba phambili iyona iChipolopolo ngaligoli elilodwa eqandeni
ilandele emuva iBoys United kuyashisa kwamahlobo khona lethile khona ezoyilanda angazi yipi heyilethile yipi ezoyilanda njengoba siyabona bayasilungisa manje abadlali bayasilungisa samazoliqala manje umdlalo oyobe kuyona isecond half iyawo lo mdlalo uyashisa lo mdlalo njengoba sizoya kuyona isecond half iyawo lo mdlalo sasho namanje ziyayenzakala ekasi ziyayenzakala ekasi kwamahlobo lasuka lahlala Boys United Boys United Boys United Handisbone Boys United Boys United Boys United Boys United Boys United Boys United bona manje Boys United Boys United Handisbone Handisbone kuwo lo mdlalo Handisbone kuwo lo mdlalo kuzoyenzakalani Handisbone drawing yeah Boys United Boys United Handisbone chipolopolo izoyenzani ngale bola chipolopolo thumela phambili chipolopolo thumela ngaphandle kuzoba yona idrawini yayo Boys United foul draw abadlali bayo Boys United makuzokuona ama-drawini babana ama-foul amaningi mele basebenza kakhulu kuwona ama-drawini Chipolopolo beautiful pass from Chipolopolo Handisbone manje Handisbone Boys United yenzani ngalo drawing Boys United Chipolopolo uyashisa lo mdlalo Handisbone Boys United izonzani ngale ball thumela phambili ngekhanda Chipolopolo thumela phambili Chipolopolo nangu Junior wamlimaza uJunior nangu Junior Chipolopolo eboxini Chipolopolo iyahlasela Chipolopolo Delphumela ngaphandle ibhola Handisbone goal kick iyayo Boys United Handisbone Boys United thumela phambili thumela ngaphandle okuyona goal kick ya Chipolopolo uyashisa lo mdlalo kuyona ifirst half kuyona isecond half Kolelani emakhaya uyashisa lo mdlalo second half yawo lo mdlalo Handisbone yenzani Chipolopolo thumela phambili Chipolopolo ngekhanda Chipolopolo wabuza udlala ngebola umdlalo wa Chipolopolo thatha isikhathi iyahlasela iChipolopolo Boys United yalishinji Boys United ngakhanda muhla lo mfana wa Chipolopolo buza sebenza unozinti wayo Chipolopolo
Chipolopolo. Sasayona Chipolopolo. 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 Phumela ngaphandle ibhola. Okuzoba yona throwing yayo. Chipolopolo. Handisibone Chipolopolo. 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 What a skill from Chipolopolo. Chipolopolo. Akunamuntu eboxeni. Badlala abafana. Baya atheka. Bayaya phambili. Khona umdlali wayo Chipolopolo. Ozwa ubuhlungu ngalena. Khona umdlali wayo Chipolopolo. Ozwa ubuhlungu. Akukho kuhle neze. Masibona abadlali bezwa ubuhlungu. Phakama kuyinto enhle. Phakama siyambona uyabuyela enkundleni. Buyela enkundleni kuzoba yona free kick. Hadisibone izoyenzani iChipolopolo ngayo le free kick. Izolifaka phakathi eboxini or yenzeni hadisibone iChipolopolo. Hadisibone yenzani. Ulifaka phakathi eboxini or wenzani. Hadisibone wenzani umdlali wayo. Susa ubisela lapha emuva hadisibone Chipolopolo. Amdlala kabi umdlalo wa Chipolopolo. Bamdlale kabi lo mdlali. Okuzoba free kick ya Chipolopolo. Uyashisa lo mdlalo. Mawungekho kwamahlobo uyaphuthelwa. Ziyayenzakala. Ziyakhipha kwamahlobo lemidlalo. Lemidlalo iyophela ngazo i-12 zika January. Hadisibone uzenzani ngalo. Fabade eboxeni. Wafuna amakhanda phezulu kwamabhali. Okuzoba yona goal kick yayo iBoys United. Hadisibone iBoys United izenzani ngale bhola. Hadisibone uzenzani. Tumela phambili. Ufuna amakhanda. Boys United. Nayi Boys United. Waya lo mfana wa Boys United. Nayi Boys United. Sasayona Boys United. Sebenza umdlali wa Chipolopolo. Okuzoba yona corner kick ya Boys United. Khona ushintsho oluzoyenziwa. Hathi ngibone iBoys United yenza ushintsho. Khona ushintsho olwenziwayo. iBoys United yenza ushintsho. Hadisibone iBoys United. Khona umdlalo ophumile wayo iBoys United. Okuzoba yona. Okusaseyona. Ikhona kick yayo iBoys United. Hadisibone uzobafuna ngamakhanda. Uzoyenzani? Ngamakhanda, ufuna amakhanda. Sebenza uNozindi wa Chipolopolo. Wabuza. Phumela ngaphandle ibhola okuzoba yona goal kick yayo iChipolopolo. Uyashisa lo mdlalo. Chipolopolo, thumela phambili Chipolopolo. Yini into yenziwa Chipolopolo. Phumela ngaphandle okuyona throw in. Kunoshintsho Boys United elwenzayo. Khona ushintsho. Ithi ifuna amanqaku iBoys United. Ithi asifaka abanye abadlali. Jersey number 6. Udlalile. Sifuna ukubona omunye umdlali manje. Sasemide le midlalo. Okusamele ukuthi sidlale. Ungadlala nje kancane phansi. Sibona abanye abadlali. Ngoba sisazoya phambili. Njengoba kusasewona umdlalo omuhle esimkhiphela wona bukhoma kuyona Champions Circuit on YouTube where the champions are made. Ziyakhipha
kwamahlobo ziyayenzekela kwamahlobo ziyawa kamahlobo ziyaphidlika kwamahlobo drawing yayo chipolopolo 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 phumela ngaphandle ibhola ukuzoba yona drawing yayo Boys United chipolopolo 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 phumela ngaphandle chipolopolo chipolopolo sebenza umdlali wayo Boys United Boys United Boys United Boys United sebenza umdlali wa chipolopolo wathi angeke undlule kumina muhle ujezi number 14 wayo chipolopolo muhle muhle awudisibone uzenzani ngayo le drawini awudisibone uzenzani lo mdlali uyashisa lo mdlalo uyashisa awudisibone sisamela umdlali wabuya ureferee awudisibone uzenzani ngale drawini awudisibone uzenzani ngale drawini Boys yabuza sebenza unozinti buyoni offside iyayo chipolopolo uyashisa lo mdlalo uyashisa awudisibone yenzani chipolopolo suse movie chipolopolo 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 thumela phambili chipolopolo into engiyazi ngayo chipolopolo chipolopolo namshiya umdlali wayo chipolopolo yona idrobini yayo chipolopolo sibona enzani umdlali wayo chipolopolo chipolopolo ngekhanda chipolopolo thumela phambili chipolopolo sebenza ngekhanda sebenza ngekhanda thumela ngaphandle ibhola hadisiboni chipolopolo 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 drawing yayo Boys Boys United chipolopolo amdlala kabi umdlali wayo chipolopolo uzoba yona free kick yayo chipolopolo uyashisa lo mdlalo kuyona i-second half 1 chipolopolo onile Boys United mayuwina lo mdlalo ichipolopolo iyona i-knockout hadisibona ngamakanda chipolopolo thiwayi khona wenzakele thiwayi khona odlalwe kabi okuzoba yona ibhola layo Boys United Boys United Boys United Boys United thumela phambili Boys United sebenza umdlali wayo chipolopolo Boys United Boys United Boys United nayi Boys United Boys United Boys United nayi Boys United yinto into enzoyona Boys United mele ubuze awazi kungenzakalani sibonile 1 pounds wasebenza unozinti wachipolopolo njengoba kuzoba yona khona kiki yayo Boys United uyashisa lo mdlalo uyashisa mele ubuze mawukude awazi kungenzakalani kumele ubuze njengoba sibonile umdlali wayo Boys United ubuzile njengoba kuyona ikhona kick iyayo iBoys United hadisibona uzenzani ngayo le khona kick hadisibona wafuna ngamakhanda lamshiya umdlali wayo iBoys
United. Uzoba yona goal kick yayo. Goal kick yayo. Chipolopolo. Awudisibone manje kuzoyenzakalani ngale bhola. Awudisibone manje uzoyenzani unozinti wayo ichipolopolo. Awudisibone uzoyenzani unozinti wayo ichipolopolo. Awudisibone hlehlele emuva thumela phambili. Awudisibone bafuna ngamakhanda. Sebenza ngekhanda. Sebenza ngekhanda. Sebenza chipolopolo ngekhanda. Chipolopolo. Chipolopolo. Muhle lo mfana wayo ichipolopolo. Thumela ngaphandle kuzoba yona idrawini yayo. Boys United. Uyashisa lo mdlalo. Uyashisa lo mdlalo. Sebenza ngekhanda umdlalo wayo Boys United. Chipa United. Chipolopolo. Boys United. Boys United. Chipolopolo. Chipolopolo. Awudisibone uzowenzani Chipolopolo. Thumela phambili Chipolopolo. Liyawuyena ukujuna. Namshiya. Uyoba yona throw-in yayo Boys United. Ilandela emuva ngegoli elilodwa ekandeni iBoys United. Isahamba phambili ichipolopolo. Uyashisa lo mdlalo. Uyashisa lo mdlalo. Awudisibone uzowenzani umdlalo wayo Boys United. Boys United ngekhanda. Thumela ngaphandle. Uyona i-throw-in. Awudisibone i-throw-in. Boys United. Boys United. Boys United. Sebenza ngekhanda umdlali wayo Chipolopolo. Free kick yayo Boys United. Awudisibone udiyenzani Boys United ngale bhola. Boys United. Awudisibone yenzani Boys United. Awudisibone yenzani Boys United ngalo le bhola. Ngamakhanda sebenza ichipolopolo. Free kick yayo Chipolopolo. No jersey number 10 mncane lo mfana. Muhle jersey number 10. Muhle nalo mfana jersey number 10 wa Chipolopolo. Muhle Chipolopolo. Chipolopolo. Chipolopolo kusasayona Chipolopolo. Mele bamsebenzise na jersey number 10 wa Chipolopolo. Muhle nalo mfana wa Chipolopolo jersey number 10. Haya phambili akekho umdlali wayo iBoys United. Luyena unozinti wayo Chipolopolo. Nangu jersey number 10. Jersey number 10. Why Chipolopolo? Kasi flavor. Kasi flavor. Kasi flavor. Washintsha kahle. Chipolopolo. Chipolopolo. Na Chipolopolo. Thumela phambili Chipolopolo. Na Chipolopolo. Why umdlali wayo Chipolopolo? Saseyona Chipolopolo. Sebenza umdlali wayo Boys United. Uyoba yona goal kick ya Boys United. Uyashisa lo mdlalo kuyiyona isecond half. Thumela phambili Chipolopolo. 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 Awudisibone wenzani? Sebenza umdlali wayo Boys United. Chipolopolo. Jersey number 10. Chipolopolo. Chipolopolo.
Chipolopolo mele bamsebenzise lo mfana shintsha kahle ibhola shintsha lo mdlalo Chipolopolo jersey number 10 who everywhere jersey number 10 a playmaker. He's a playmaker who jersey number 10 who everywhere kwele nkundleni jersey number 10 Chipolopolo Kasi flavor Chipolopolo play on it. Boys United Chipolopolo nangu Junior bafuna uJunior Chipolopolo wabuza Chipolopolo dlala ngebhola uJunior. Boys United shintsha kahle ibhola laphumela ngaphandle uzoba yona idrawini yayo Chipolopolo uyashisa lo mdlalo uyashisa hathi sibone izenzani Chipolopolo ngalo lebhola khona umdlali hleli phansi funa usizo lokuqala uzowona amajaqamba miningi imidlalo abadlalile labadlali bayiChipolopolo miningi mabaphumelela namhlanje ngiyazi ukuthi bayaya kuyona top 16 oyobe kuyona ama knockout kuyashisa kwamahlobo khona balethile khona bazoyilanda angazi imaphi amaqembu hayilethile imaphi amaqembu azoyilanda njengoba saze kuwona lo mdlalo sibona kunomdlali wayo Boys United ophansi ozwe ubuhlungu siyathemba uzophakama uyashisa lo mdlalo khona balethile khona bazoyilanda angazi ukuthi baphi abalethile mawulapha ekhaya ngiyabuza mawulapho etrainini mawulapho endleleni ungithi iyiphi eyilethile iyiphi ezolanda phakathi kwawo lamaqembu amabili uyashisa lo mdlalo Chipolopolo beautiful touches from Chipolopolo beautiful pass from Chipolopolo uJunior muhle lo mfana Chipolopolo sebenza unozinti wayo Boys United thumela phambili Boys United Chipolopolo phamisa inyawo uzoba yona free kick yayo Boys United mawulapho ekhaya thanda ukukukhumbuza ukuthi besicela usubscribe ukuze le page likwazi ukukhula yona le channel ikwazi ukukhula ukuze nawe ukwazi ukuthola yona imilayezo eshoyo ukuthi khona sesikufakile elika George lithi ama notification when we upload a new insert is going to notify you if you can subscribe on this channel where we are making champions are made by champion second njengoba sasekhona lana kwamahlobo okuyiyona free kick yayo Boys United hathi sibone bazenzani ngayo le free kick iBoys United wabuza sebenza ibonda layo Chipolopolo Boys United phumela ngaphandle ibhola uzoba yona free kick yayo
Chipolopolo. Hamba phambili Chipolopolo ngegoli elilodwa eqandeni kuyona i-second half isihombe sesibili. Wenzani umdlali wayo Chipolopolo dlala ngengozi emuva. Chipolopolo yasebenza Chipolopolo sebenza umdlali wayo ngekhanda boys. Chipolopolo muhle nalo mfana. He's a playmaker. Ujezi number 10 wayo Chipolopolo. He's everywhere. Ugwela enkundleni uhamba yonke inkundla. He's a playmaker. Ujezi number 10 muhle. Ujezi number 10 muhle. Chipolopolo hadizibone Chipolopolo kusasayona Chipolopolo kusasayona. Boys United lisa phezulu. Boys United free kick ya Boys United but libuyisela lapho abakudlale kabi khona. Boys United. Hadizibone yenzani iBoys United ngalo le bola. Hadizibone yenzani iBoys United ngalo le bola. Thumela phambili sebenza umdlalo wayo Chipolopolo ngekhanda. Nangu Junior. Thumela ngaphandle ibhola kuzoba yona i-drawing yayo. Boys United 1 Chipolopolo nele Boys United kwisihombe sesibili sawo lo mdlalo. Chipolopolo Boys United ngesithende. Chipolopolo nice touches from Chipolopolo. Beautiful pass from Chipolopolo. Nangu Junior. Chipolopolo iyahlasela Chipolopolo. Iya-attack Chipolopolo kasi flavor. Thumela phambili Chipolopolo Boys United. Laya uyana unozinti wayo iChipolopolo. Muhle nalo nozinti wayo iChipolopolo. Muhle lo nozinti wayo Chipolopolo. Abanye abonozinti engibafisela ikusasa eliqaqambile. Sebenza umdlali wayo Boys United. Njengoba mdlali kabi umdlali wayo iBoys United. Njengoba namanje kuzoba yona free kick ya iBoys United. Hadizibone iBoys United yenzani ngale bola. Thumela phambili. Sebenza ngekhanda wathumela kuyena unozinti wabo iChipa United. Chipolopolo. Angazi why ngithi Chipa United. Chipolopolo. Nayi Chipolopolo. Sebenza umdlali wayo Boys United. Thumela phambili. Hamba lodwa ibhola. Lafinyelela kalula kunozinti wayo Chipolopolo. Muhle lonozinti wayo Chipolopolo. Kuyona second half yawo lo mdlalo. 1 Chipolopolo nele Boys United. Chipolopolo Boys United. Nayi Chipolopolo iyahlasela Chipolopolo Boys United. Chipolopolo yawuyona Chipolopolo. Ubafuna phakathi eboxini. Saseyona Chipolopolo. Uyabuza 1 pound.
Sebenza umdlali wayo. Unozinti wayo. Boys United. Into engishoyo kumele ubuze ukude awazi ungenzakalani njengoba namanje kuyona ikhona kick iyayo ichipolopolo. Asazi izwenzani ichipolopolo ngayo la khona kick. Izoya phakathi eboxini bafune ngamakhanda. Horizoyenzani? Horizopasa umdlali wayo eduzane. Short corner kick. Awusibone iyenzani chipolopolo. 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 Uyabuza chipolopolo. Sebenza unozinti. Lingene phakathi. Lindlula umuqa bathi offside. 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 Iyayo. Boys United. Offside. Uyashisa lo mdlalo. Iya phambili chipolopolo. Chipolopolo. Iyahlasela chipolopolo. Iya-attack chipolopolo. Chipolopolo. Dlala ngebhola umdlali wayo chipolopolo. Gadazama yona iTroopers. Gadazama yona iTroopers umdlali wayo ichipolopolo. Bahle abadlali bayo ichipolopolo. Kusaseyona second half yawo lo mdlalo. Okuyona i-throw-in iyayo chipolopolo. But i-throw-in chipolopolo. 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 Nice touches from Chipolopolo. Bamdlale kabi umdlali wayo Chipolopolo. Okuzoba yona free kick iyayo Chipolopolo. Uyashisa lo mdlalo. Uyashisa lo mdlalo. Awusibone izoyenzani iChipolopolo. Awusibone iChipolopolo izoyenzani ngale bhola. Ulifaka phakathi eboxini. Wenzani? Awusibone umdlali wayo Chipolopolo. Awusibone wenzani? Faka phakathi eboxini bafuna ngamakhanda. Nangamakhanda. Sebenza umdlali wayo Chipolopolo. Saseyona Chipolopolo. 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 Saseyona Chipolopolo. Beautiful touches from Chipolopolo. Saseyona Chipolopolo. Chipolopolo. Shinchipoli Chipolopolo. Sebenza ngekanda umdlali wayo Boys United. Boys United. Boys United. Thumela phambili Boys United. Boys United. Saseyona Boys United. Iyahlasela Boys United. Iya phambili Boys United. Boys United. Nayi Boys United. Iya phambili Boys United. Ibuyele emuva Boys United. Nayi Boys United. Iya phambili Boys United. Iya Boys United. Nayi Boys United. Boys United. Sebenza umdlali wayo Chipolopolo. Offside. Lapho khona offside yayo iChipolopolo. Awusibone izowenzani iChipolopolo. Uyashisa lo mdlalo. Mawungekho ngamahlobo uyabuthelwa. Yona le midlalo iphela ngazo i12 zika January 2025. Kuyona lenyanga esiyona i12. Njengoba namanje sibona iChipolopolo. Boys United. Iyaphambili Boys United. Sebenza ngekanda umdlali wa Chipolopolo. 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 Gayida kahle ibhola umdlali wayo Chipolopolo aphumela ngaphandle. Uyoba yona i-throw-in yayo Chipolopolo. Awusibone izoyenzani Chipolopolo ngale throw-in. Bathi asiyona i-throw-in. Khona okwenzakala njengoba kuyona i-free kick. Ithumela phambili umdlali wayo Chipolopolo. Awusibone bafuna ngamakhanda Chipolopolo. Chipolopolo. Beautiful pass from Chipolopolo. Yamshiya. Thumela ngaphandle. Okuzoba yona throw-in iyayo. Waphela umdlalo. Lapho Chipolopolo iphumelela ngegoli elodwa eqandeni. Subonile lo mdlalo ushisa. Siubonile lapho Chipolopolo iphumelela ngalo igoli elilodwa eqandeni.
ziyayenzakala kwamahlobo lapho khona esizokhuluma naye umdlali wayo ichipolopolo esizofuna ukuzwa ukuthi yena uzizwa kanjani njengoba baphumelele. Sibona abantu einkundleni baphume ngobuningi, uphelile umdlalo, kukuhle kunjeya kwamahlobo. Simele umdlali wayisichipolopolo sizokuzwa kuyena ukuthi umdlali wabo namhlanje ubone kanjani, ngoba bokukuhle kwamahlobo, buhle lo mdlalo. Ngisasho mina ngithi uphuthelwe mawungekho lana kwamahlobo, ziyenzakala njengoba simele yena umdlali wayo ichipolopolo. Simele umdlali wayo ichipolopolo, nangu yeza umdlali wechipolopolo. Simele yena umdlali, nangu yeza umdlali wayo ichipolopolo. Lapho khona mina ngishoyo ngithi ziyenzakala eKasi. Siwubonile umdlali omuhle, siwubonile lo mdlalo bomuhle kakhulu lapho bokudlala khona Chipolopolo idlala nayo Boys United. Chipolopolo iphumelela ngenqaku elilodwa eqandeni. Player udlale kahle, what a beautiful match. Engifuna nje ukuzwa kwenu ukuthi umdlalo wenu ubona unjani namhlanje. Uqale unzimanyana besingakahlangani. Sithe mase sibamba momentum sesi-understand igame ukuthi kumele sila-approach kanjani, yonke into yabangcono. So sikhonile ukuthola igoli from esidini. Into bekumele alibela yenza igame lonke because sibonile ukuthi masoya ngama-side siwathola amagoli. Njengoba udlala kahle, ugcwele yonke inkundla, ngokuya kwami you are a playmaker. Yinto oyijimayo or yinto nje ezelayo naturally umdlalo? Ngasho izinto eza natural mara angeke ize natural kuphela ungafaki i-effort. So ngokujima ngiyajwayela and then improve kuyonke into ekumele ngimprove kuyo. Before singakhulula engizothanda nje ukwazi ukuthi ubani igama lakho nesibongo ukuze emakhaya bakwazi, ngoba omunye umdlali engithemba ukuthi singakubona kuwona amaqembu amakhulu PSL okuwona Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, Moroka Swallows. Igama uNdumiso, isibongo sakamkansi, mara wonke umuntu ungazi nje ngoLuka Modric. NgoLuka? Yeah, Luka Modric. Luka Modric. Sure. Lesabonga Luka Modric. Sure, nyabonga. All right. Sure. Nizwile ngempela besikhuluma naye umdlali wayo Chipolopolo, Luka Modric, khona lana eKasi. See you when you see us on Champion Circuit. Ziyakhipha.